namhlanje sise-Pietermaritzburg. Umfethu ubani igama? Jabulani. Ufike nini eSouth Africa? Ngifike 2005. Yeah. Mhlambe yini yakwenza uthi no mina ngifuna ukuhlala eSouth Africa? Ngizofika zonlekelele unetolo dayisinto. Sale Hawi. Obehlala Hawi? Okay. Hawi sevule itolo dayisintwala emakhaya street water. Okay. And then isiZulu sifunde kanjani ukuthi uMsichana? Awafundisa labantu besebenza store nama-customer. Manje mhlambe with the ladies mhlambe yenza lento ukuthi amantombazana akuthanda ukuthi umfana weChina uJabulani ukhuluma isiZulu. Usuqedile ngeyingane. Ngishadile ngenkosikazi. Oh, ushade khona la? China. So manje makuzuba ey'ntweni zesiZulu iziphi ezinye izinto okwazi ukuzenza? Uyakwazi ukupheka ukudla kwesiZulu? Ngiyayisa ikudla yesiZulu njengapapa. Oh, uphuthu. Futhi strong kakhulu. So usavakasha ekhaya? Yeah, ngiya China 2009. When it comes to music, ulalela music wase-South Africa? Yeah, mina wayidayisa music before. Maskanda, gospel, house. Iningi njengofanga unyama, izinganzoma, imthendi, no swing umtekhala. Yeah, ngithanda kakhulu Soul Brothers. Soul Brothers? Yeah. No, mfethu ngithanda Soul Brothers. Khona njengoma bethi Sithuthuka. Mhlamba uyazi. Ngiyayazi le. Uyasetshenzwa. Umfana se-out. Ngiyayazi le ngoma. Yeah, that's my favorite song. Yeah, ngiyayazi Soul Brothers. Ngiyamazi naye uDewi Masonto. Sabonana naye uHawi. Vele umuntu weseHawi. Ekhaya se-performing. All right. Uyayazi mabethi Hong Kong bakhuluma ngani? Bakhuluma nge-fake.